Ngiyakubingelela futhi kwimbeleko uswidi wabantwana. Yebo mntanami ngiyakubingelela nami nginimukele nonke. Yebo. Kusebenzekile ngiyabona nisebenzile namhlanje kuciko. Futhi siyajabula kakhulu besingathi nje bonke ohulumeni abasukumelele lento sicela beyiqhubeke ibe enkulu kakhulu. Siyashoda ngobunandi omje thina ke sisizwana sale emakhaya KZN manje mabe sijabulisa ngengoma sobe siqedile. Yebo ngathi nje kubona ngicela befaka amandla kakhulu indawo eningi bejwayela ukuqhamuka khona ngezinto ezimnandi njengengoma kanjena iyona into eyenza ukuthi sixazululeke sizinsizwa ngoba nomuntu obuxayene naye masumbona senenza into emnandi naye ngicina sekuba mnandi ngalelo langa. Isho into nje ukuthi sixazululane. Yebo wena njengoswidi yabantwana ngiyabona abantu bakujabulele kuphume kanzima khona nokuphuma yini abantu abaphathele yona lonyaka. Abantu bajabulele ebengikuphethe kulonyaka la kunesithi nje ngisanda kuyikhipha bajabulele yona ke nanendlela ukuthi bayazi ukuthi makuthiwa kuyagidwa nje babonisa ukuthi kuzogidwa lapho kuzoba mnandi so nje abantu bajabulile kakhulu basithanda ke vele. Okay ngiyabashela waphamaza abantu. Mina ngabashela nje ukuthi wensizwe zakithi ayisibeni phansi isibhamu sibe phansi induku esithatha amashoba nodabulozwana esigideni kubuye isizwe kuba mnandi kakhulu mahlangene ngengoma nami kubuciko nje kithi kuyinto yesizwe sakithi esimnyama sengathi singaqhubeka nje bafowethu sigxile la engomeni kakhulu sibekeni phansi ikhala. Hayi siyabonga nathi siyimbeleko ukuthi ube khona nathi. Ngiyabonga kakhulu bafuna ngicela ukuthi uhulumeni osenzele lento leni sitshele yena ngegama siyamazi oIFP sifuna ukuthi simvotele ngamandla since nje uyazi ke thina mawasithinta ngengoma nje wesesenzele kanjena nje sonke kulonyaka sobe kule unyaka wokuvota sobe sivotela yona iIFP bafuna siyabonga kakhulu sicela ukuthi iqhubeke iseseke ngento enjengengoma siyisola kakhulu simphakathi. Hayi siyabonga.